naneo le la thuleleng le ska etsa ho rona fela ba halala empa le etse ho ba bang mme lefatshe la South Africa le tsebe ho rona hona le batho ba mang ba phelang ka bohloko bo tjena na e ska ga ba hlahelletswe ke bothata bo bana na ke bona fela ke rona bana ba tla re tlile from Eastern Free State to KZN re tlo kopa thuso ya hore na bana ba rona ha ba ka ba sebetswa hantle they don't have justice to be served ha ba ya etsetswa yona ke rata ho ihlakisa yona justice ha ya etsahala maphelong a bona le tokelo ya bona ya ho phela ha ya etsahala bane inkuwe ke batho. South Africa sabingelela kuphi na kuphi lana khona kanenza kwethu nibilo Mduduza Mkhwanazi sivela kwenhlangano iThuleleni Organization. Sinibela namhlanje ke kusuku ngoLwesibili. Bathi ngomhla 26 yabona kuba mahlalo ungazazi insuku is 26 November 2024. Yebo kanenza kwethu namhlanje sivakashelwe umndeni wakaDladla. Basuka le eFree State ba abanye balandela inhlangano kakhulu iThuleleni nohlelo ezweni sakhile okusenza ukhosini basuka le eFree State nebabela nje namhlanje nibabone ekseni basuka eNtathakosa le baze bazofika ke la beze ngodaba ke olubhlungu kanza kwethu ukuthi isikhathi esikusona bakuthiwa nje 16 days wara ngegama lesilungu abalishoyo ke kodwa elisho ukuvikelwa kwabantu besimame nezingane nabo udaba beze ngalo ke udaba olunjalo nganenza kwethu okunesihluku esibi esenzakalela kumntwana wabo kodwa ke bazochaza umama womntwana ngapha ubhuti wakhe ngapha nomama makoti ngathi umakoti kabhuti bakhona ke nabanye abahamba nabo amalunga omndeni bonke nje basuka le Free State kodwa ke soqala ngaye umama womntwana siyabona ma. Yebo sanibona njani? Siyaphila njani? Siyaphila. Umama ubani? Imama uMpiwa ngakadlala isibongo ngisuka eQwaqwa eNonsa eHlatheni. Yebo mama seninze nafika namhlanje kaThuleleni. Sesafika uThuleleni sibonge nje kakhulu uThuleleni nokhozi ngokusivulela indawo enjengalezi. Yebo kwenze njani ma? ngoDisemba 2022 salahlekelwa umntwana. Ekulahlekeni kwakhe sathola ukuthi umntwana ukidneshiwe neyena kanye nesoka lakhe. Igama lomntwana kwakuwuMimi, umsoka lakhe kuGivit. So ekulahlekeni ke kwabo sebekidneshiwe benjalo sabacinga insuku nje zaziningi zabaningi impela ngoba mangaphosisi zafika ku10 sibacinga singabatholi. Okuthe ngomhla ka24 December bona selokubelahleke ngomhla ka14 December sabathola ngomhla ka24. Uma sibathola ngomhla ka24 amaphoyisa esitshena batholakala sebebulewe sebelahlwe ehlathini eHeidelberg kodwa bona besuswe eVanderbijl Park. Umntwana ke lo wami wayekhulelwe ena 8 months. So uma ngabe sibathola ke sibathola sebonakele sibathola nje sebeyibantu nje abangabukeki ngendlela ukuthi nokubancaba sasisheshiswa sekuthiwa sisheshe ngenxa yephunga impukane kusehlobo kuyafuthwa la ehholo ucabanga nje umzali uhleli ubuka yonke lonto ngomntanakho. Enye into ebhlungu kakhulu ukuthi kuze kube manje asazi ukuthi kwenzakalani ngomntwana ngoba noma sifike emakhazeni kwakuukuthi nje sambukiswa uhafu kwathi wawonakele kakhulu. Kungemva komncwabo la sesibona khona ngoba sambone efika ngendlela ayilula ngayo nangendlela ayiflat ngayo eswini ukuthi noma ngathiwani umntwana akekho la phakathi. Baboshiwe ke abantu abafana ababili baseZimbabwe kwaboshwa nomama ex baby mama wamfana kaGivit. So uma ngabe bonke labantu beboshwa abafana laba babili baseZimbabwe bachaza ukuthi bona babethunywe ex baby mama ukuthi ababathathi laba ngoba umfana vele usezoguduka uyabonasa unemali. Bona into ababeqashelwe yona bathi kwakubathatha babakhiphisa imali bese beyabadedela. Okutheke mase kufika uex baby mama wathi ngeke ke sisabayeka ngoba mina sebengibonile. Ingaleso sikhathi ke bababulawa ngaye asazi noma babulawela endlini noma bakhishwa babulawela kuphi kodwa nje okwenzakala ukuthi batholakala ehlathini sebelimele. Esingakusho nje ukuthi umphakathi wonke waseVanderbijl Park namaphoyisa
asisiza kakhulu. Sasebenza kanzima kulo 10 days kungalalwa baze baboshwa abantu. Lingenileke icala okokuqala lahlehla, laphinde langena futhi okwesibili laphinde lahlehla. Okuthe mase kufanele leyongena lesithathu, umseshwa isiphathele icala uBaba Ndlovu wadutshulwa washona. Ekushoneni kwakhe icala laselinikezwa omunye umuntu. Elihambileke nalo lokhu lingena ecourt liphuma, liyangena liyaphuma, liyangena liyaphuma. Ngomhla ka-6 November kulonyaka inkantolo yalistrike off yabakhipha abantu. Ubaby mama waphuma before ngebail. Bese lawaselandelwa laba bafana laba bangaphandle. Laba bafana bangaphandle abanazo incwadi zokuba se-South Africa 1. Okwesibili, uma ngabe bekhishwa ejele abadeport bayakhishwa nje bayiswe emphakathini. Asazi ke noma kuyinqubo yini ukuthi baphindele emphakathini baphinde bayokona futhi bese batholakalaphi ngoba ngeke basaphindele ecourt. Iqiniso nje lithi bazobaleka njengamanje njengoba bengesibona bala eSouth Africa. Umthetho ungihlukumezile mina because for 2 years ngilindile umntanami ngendlela ashona ngakhona, ngendlela kwakubuhlungu ngakhona. Bengingacabanga, ngangicela ukuthi nje yebo indlela yomthetho yinto kodwa ekugcineni ijustice soyithola kodwa ke akwenzakalanga. Okay ma, kunezinto engisanda ukusala kuzona la yokudedela kwabo nokudedelwa kaBaby mama sebeshila abantu baqashwe yena and again nokuthi ke batholwa nani ukuze baboshwa kanjani ababoshwayo ukuze ke kukwazi ukulinkeka mhlawumbe ukuthi ibona abathathe laba babulala. Okokuqala nje abafana laba baseZimbabwe batholakala namakhadi alaba basebhenki bethela upetrol egarage. Imoto ababehamba ngayo ababephuce laba ababili abathandanayo umntanami nomyeni wakhe bazama ukuyidayisa scrap yard. As a matter of fact ubhuti ababethi bawumdayisela yona kwathi makufika amaphoyisa asho ukuthi ukhona usisi ofikile la ehamba idayisa leyo muntu behamba nomunye bekukhona usisi emotweni. So uma ngabe bembuza lo bhuti ukuthi ungamkhomba yini lo sisi, lo bhuti wavuma. Engazi ukuthi ke bamthatha ke lo bhuti bamhamba iyona ndlela kuBaby mama aboshwa ngakhona ngoba wakhonjwa umuntu owayekade ezomdayisela imoto. Laba babili babanjwa iCCTV yasegarage. Okay. Sebevumile ukuthi bathathe baqashwe Baby mama but icourt ithi ibadedela ngaliphi ngempela? Icourt ithi badedela ngokuthi ama-DNA awakabuyi nama-cellphone coordinates and abakwazi ukubagcina. As a matter of fact nje ijudge belalihleli lapho hlale lo cala lathi it's unfair ukuthi sebehlala isikhathi eside kangaka ejele. So libakhipha ke ngalezo izathu ukuthi ama-cellphone coordinates angazi noma into enjalo yini plus nema-DNA test awabuyi. Bakhishwa ngebail noma mhlawumbe ethiwe icandelo liya kuthiwe nje umuntu wakhishwa ngebail uBaby mama. Engingazi ke nayo noma njengoba selistrike off usazoqhubeka yini nokusayina epolice station yangakubo eSprings. Alaba abafana ababili bakhishiwe nje ngaphandle kwebail, ngaphandle kwani bakhishiwe nje ngokungena mbandela baphuma. Okay, ngiyabuya futhi ngizala ngezwe ukuthi nithi nase nijahwa ukuthi nibangcwabe ngoba bathiwa basebonakele benuka. Yebo, kwasekuthiwa nje sasesiphuthuma ngendlela eyisimanga ngoba kwasekuthiwa nje bonakele kangangokuba epolice station emakhazeni kahulumeni la abantwana babekhona. Sathi masicela ukubabona savulelwa uhafu. Wathi uyacela usisi wayekhona ukuthi ucela bamehlisa kancane ngoba efuna ukubona ngoba phela bekhulelwe lo muntu ena 8 months ukuthi waseba flat kangaka kwathiwa no ngeke sisavunyelwa, ngeke basavunyelwa bazotraumatizeka. I-postmortem efika okunina iyayiveza ithi zingaki idumbu. I-postmortem iyafika nesidumbu esisodwa sengane yami endala le esesiswini sakhe ayikazi zifike kangangokuba udokotela wabhala ukuthi i-fetus yayisibole kakhulu kangangokuba yayingasachazeki ukuthi intombazane noma umfana yini. Kumina ke ukungitshela ukuthi uyazi ukuthi kwakukhona ingane uma ngabe ithi fetus yayingasabonakala isiyonakele. Okay, shoot kunina naye engcwabela indodakazi uboy wangcwatshwa kubo. Sayingcwabela uthina nabakubuka mfana bayingcwabela but sisaba ne-mass service imingcwabo wabohlangene endaweni kodwa sasesihlukana sesiye emangcwabeni. Okay.
Yebo. Yo, kabuhlungu siyaxolisa ukuzwa indaba ezibuhlungu kanje kulahlekelwa indodakazi ngesihluku esinjengalesi, ukuzwa futhi kuthinteka nomuntu wesifazane ukuthi-ke kunale form of gender based violence in the form of women to women, women to children violence, but-ke yona uhulumeni angayikhulumi nje. Ekhulunywa kakhulu nje ileyo ngathi isuke emadodeni ibhekise kubantu besimame nabey'ngane, kanti sisodwa nathi siyakwazi ukuyehlukumezana engathi angakabe ayibheke nawo uhulumeni. Ngicela ukubuya ngize kwena ngapha mama. Sawubona ma. Sawubona. Ninjani ma? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Uyasazi nje isiZulu? Ngiyasikhuluma kodwa hayi kahle nje. Mina ngikhuluma isiSuthu kahle. Uyabuka? Ngoba ngiphume eFree State, yebo. Ngicela ubabingele nje ngesisuthu la kaThweleni ma. Dumelang babuhi bathuleleni ke Esther Dladla Thusane abuang le lona kajeno. Siyabonga mama. Umama bani igama? Mancobile Dladla Thusane. Okay. Umama uhlobene kanjani? Ke molamo wa ka. Okay. Nangu mama sihlanza ngodaba lubuhlungu loludaba mama Msuluzwayo. Kwenzakalani mama, nibhekana kanjani nesimo esibuhlungu kangaka? Hey baba, sihlukumezeke. Angazi ukuthi ngingathini ngoba namanje nje asingakakholi ukuthi lento le yenzeke kuthina. Namanje siyazibuza ukuthi na umthetho osebenza njani ukuthi abantu badedelwe nje first thing labantu laba batshontshile lapha endlini. Labantu laba bathathe imoto yamfana lo. Labantu la sithole into basithathile laba bafana labo ama TV nani sithole kubona. Manje i-evidence ifunwa kanjani ukuthi labantu laba baboshwe ngoba i-evidence ikhona, amakhathi akubona, impahla zikubona, nemoto ekubona. Manje asazi ukuthi umthetho uyithatha kanjani lento le. Sikayekile namanje. Inhliziyo zethu sibuhlungu nobaba wethu uye washona. Nathi sinje siyagula. Simndeni. Iyo lento le. Kade siphila kahle. But after this, hayi baba, hayi impilo ayikahle. Siyagula. Usho kwama mawuthi icase yangena, siyacabanga ukuthi namhlanje kuzothwana. Kodwa ngomhla ka6 samangala ukuthi labantu laba badedelwe ama legal foreigners bazowathola phi mabasiwathi hambani, bazowathola phi. Usisi yena uphumile wase South Africa. Manje labo buti laba bona bazotholaka kanjani my case mayingabuyela futhi. Ileyo inkinga esibhekene nayo namhlanje. Ngokwakho ukuzwa ma njengomuntu osemdala, uma kufika isidumbu sengane kwathiwani sadodakazi, kwathiwani ngengane akade eyithwele? Masidumbu sifika ekhaya ngendlela besonakele ngayo kuye wathi sibafihle ngoba sibanuka kabi. Nathi bese sine stress sakuthi simbheke kahle ukuthi unjani. Kodwa ke ubhuti wasiza wasekhaya uye wamgeza ngesintu, wamngenisa ngaphakathi ke ukuthi izinto zesintu ziyenzeke. Kodwa isisu sona besiflat. Mina ngengaya entweni ehesini ngiyobona ukuthi kwenzekalani. Isisu umuntu one 8 months besiflat. Kukabonakala ukuthi umuntu lo ubuzoteta ngoJanuary. Manje asazi ukuthi ingane bekhona noma besekho ngoba kuthiwe i-decomposed. Asiyazi udokotela loyo ohlola indumbu akayenzanga yini into esanelisa kunjengomndeni ukuthi asichazele kahle ukuthi mina ngithola lokho nalokho. Wathi phela decomposed. Nalapho asijabulanga. Okay. Ngicela ukubuza nje ngaphelele mhlawumbe noma ubani phakathi kwenu. I-postmortem result iyakuveza ukuthi babulawe ngani yini mhlawumbe yenza ukuthi kuze kuphume umphefumulo? Hayi. Asitshalwanga. Kuthiwe phela decomposed. Yaphelela lapho. Ukuthi uthathwe yini? Enjani ngapha ma echaza ukuthi yini ebenza babulawe ngani, mhlawumbe akwaziwe, mhlawumbe adujuliwe, mhlawumbe aqinyiwe? Cha,
akuchazi nje ukuthi babulawe kanjani kwenzakaleni noma kwaba nokuphikisana nokulwa la lapha cha nje kwavesane nje kwabhala ukuthi nje decomposed. Ngicela ukuthi ngiphawule lapho iphoyisa leli lokuqala ubaba uNdlovu uye wayicinga into ibullet lapha endaweni le baye bathola khona ibullet eyi1 wayithola wabheka phansi wathola inhlamvu wathola wabheka phansi lapho laba belahlwe khona wayithola yini lokuphuma inhlamvu yes wayithola icartridge mase eyitholile icartridge wabuya kwasezositshela ukuthi hayike icala lami manje seliphelele sekukuthi liye enkantolo nje kuphela kodwa lona liphelele uthe ngokushona ke kwakhe wadutshulwa naye asazi ukuthi kwenzakalani ngoba nomuntu okuthiwa wathenga imoto kwathi mase kufanele wayezudayiswela imoto wathi mase kufanele eze court satshela ukuthi naye udutshuliwe. Manje akekho umuntu ofuna ukulithatha lelicala ngaphandle kwalo bekhona esihluleke sinaye ke lo baba lo osiphathelelwa na njengamanje. Kwaze kwanzima ukuthola ijustice South Africa. Bahamba ke nobaba okhona ngale oyilunga lomndeni kodwa ngizomcela ukuthi nje ayibambele imic ngoba ngale siyabona baba. Sawubona. Ubabani? Ubaba uThabo akadlala. Mina untombazana lo mshana kumina. But cha mina njoba ngisele nazo ingane ngoba phela ubaba wayesaphila naye kodwa ke ngendaba yalento le ngoba ngiyakhumbula ngitshela ngenye imini ethe indoda indaba lo mntwana le ingiphethe kabi nangampela kwaya kwasiwa washawa isifo senhliziyo thema ishawa isifo senhliziyo naye wahamba ukuhamba ukunyamalala kwale couple but ukuze ngeke ngicacise lami side kwababhlungu kakhulu ukuthi mabeqeda ukutholakala kweyonke imigudu enziwa amaphoyisa. Ngikhumbula intombazane yomlungu ekade iphethe le case yoku-investigator iyangifonela mhlambe after 3 hours 2 hours ingitshela ukuthi hayi uncle don't worry sibhizi sizokuzela nomphumela nominini after 10 days yangifonela yathi finally we got those people. Abafana ababili baseZimbabwe bakhulumile ukuthi bathunywe ubaby mama. Idumbu bhuti uzosikhala nje ukuthi kanti ugovernment ijustice ifuna buphi ubufakazi. Idumbu azange zikofunwa ngezinja noma zifunwe ngani. Labantu baseZimbabwe bathatha amaphoyisa bahamba nayo bafe bawatshengisa amaphoyisa ukuthi naku la sibabulale khona labantu. Kuyihlathi nje ngathi noma impela kuthiwa bebefuna amaphoyisa ngoba ngendlela elichazwa ngalo lahlathi hayiyabonakala ukuthi ngathi la kwenzelwa khona lemisebenzi. Kubulawa abantu lapho kodwa lamaZimbabwe afika abatshengisa amaphoyisa athokula lo mseshi lo udadewethu akhuluma ngaye uNdlovu but yazi wafona lo muntu wenkosi washo wathi imvuliyana ngihamba nendodakazi yami sibabili ngifuna le ndaba yale ukuthi labantu laba ngoba naye phela manje inkantolo izongibuza ukuthi ngikuthathaphi ukuthi labantu badutshuliwe. Wathi indaba ezimnandi ke ngiyitholile icartridge but ubufakazi bonke babukhomba labantu. Ngiyakhumbula nje le ntombazane le yomlungu ingitshela ukuthi hayi cha thina soqedile wethu umsebenzi sesinika ke manje laba bazohamba bayoshishisa lecala. Njengoba bechaza ke laba babili but kutholakele ilento ama TV la kulabo bantu ifootage yase garage laba bekade begcwalisa imoto khona imoto ezimbili enye ihamba le ntombazane ngaphakathi. Ifootage leyo nayo beyikhona ngokwazi kwami ngitshela ifootage yase garage bikhona. Umuntu loyo owathenga owescrap yard wayodayiselwa imoto ekade ihamba laba ucabanga le moto bahamba ngayo labantu laba kufunwa abantu ababulewe kade bahamba ngale moto. Labantu babanjwa bahamba ngemoto ukuthi abantu bayafunwa ngale ababulewe. Uma ngabe labantu befika lapha escrap yard bodayisa imoto umnikazi wa scrap yard ngenhlanhla ke yena usaphila. Umnikazi wa scrap yard ubenzi lo mfana ophethe icala manje uvumile wathi hayi noma bangambulala lo scrap yard akuna problem wenzile statement ushenzile affidavit yakhe yonke into nansi nginayo la.
Manje bhuti into esiphethe kabuhlungu ukuthi kanti iphutha likabantu mangabe kuzothi mangabe kwenkantolo kuthiwe icala listrakwa off the roll ngoba izinto ezithize zingekho amaphoyisa engayilethanga. Iphutha likaba siwumndeni thina ijustice yethu ikuphi ngoba phela manje bonke labantu bengibaduduza mina ngibatshela abantu abaninga ningaphatheki kabi umthetho uzoyidlala indima yawo. Iphi ke namhlanje? Iphi indima yomthetho? Futhi nje bhuti sekuyinjwayezi uma wayibuka lento kahlini la eSouth Africa. Ngikhumbula ukuthi umagistrate oqala labantu abamaphambi kwakhe wayinqaba indaba ebhili wathi licala uschedule 6. Akukho ukuthi labantu bangadedelwa ngebhili ecaleni elinje. Kwaphuma ummeli womuntu omnyama kwangena ummeli womlungu. Ummeli womlungu wavela first appearance. I-second appearance imanje yakhipha lo intombazana. Uyikhipha kanjani i-perpetrator ngoba laba bantu bayavuma ukuthi nanga umuntu wayekade sithumile. Icala ke bhuti ngeke sikwazi nokusho ukuthi singathini ngoba ngiqalisele ungaba khona empilweni yami. Angikaze ngizwe kuthiwa kulindwe ubufakazi obubodwa phakathi kwabo bonke ubufakazi obuphethe phakathi kwabo bonke ubufakazi obuvezwa abaseshi ukuthi nabo ubufakazi sinabo ukuthi cha sifuna lo manje ngabulethi lobo siyabakhipha labantu. Umbuzo wami ke mina ngibuza umseshi ngimbuza umbuzo wami wathi manje ichaza ukuthini ngokomthetho lento uma ngabe kuthiwa i-case struck off the roll. Wathi no bachaza ukuthi bayabakhipha laba bantu kuzofuneka ukuthi mhla kwafika lezo zinto enkantolo ezidingekayo bayofunwa futhi. Umbuzo wethu ukuthi lo abangaphandle bazotholakala kanjani? Wathi na impela yakafuna ukuqamba amanga lapha akazi imantshi nje kodwa ithe ibona kungeyona ijustice ukubeka labo bantu ejele. So amalungelo abo alaba bantu kusho ngamanye amazwi kufuna kuconsiderwe wona abalungela abantu abalimele. Angifuni ukuba nama allegations ngithi mhlawumbe ubani uthathe into ubani wenzeni kodwa bengicela iSouth Africa yonke ibuke ngelinyiso lento. Ke bayibuke le nto ukuthi ikenzekaphi into enjalo ukuthi kungashiyo ukuthi hayi cha la niqamba amanga nithela abantu bayavela ngeDNA abaveli kushushiswe ngezinye izinto ke ikhona. Kuvela nje ukuthatha into eyodwa phakathi kwazo zonke ubufakazi obukhona. Hayi futhi thuleleni ayikhona. Lento kampela ingako namhlanje size la kunina. Sibonge kakhulu ukuthi nisamukele. Sizamile ngifuna nokuyichaza lento South Africa ama media houses eSouth Africa ake basebenzela umphakathi baye ukubheka abantu abadumile ukuthi lo uyaziwa icase yakhe soyi-attend. Abalekile ama media houses ngalolu daba lethu sifuna ukulibeka bhuti. Inina kuphela nibe nesibindi sokuthi nithozani senisize. Sibonge kakhulu. Sicela ukuthi nangakusasa nibasiza abanye. Siyabonga. Nami ngifuna ukuphawula ukuthi namanje thina ingane asazi ukuthi ikuphi yale ntombazana ngoba asazi ukuthi isisu singaba flat kanjalo ingane ikhona. Namanje sisazibuza ukuthi ingane ikuphi. Mabaphumile nje mhlambe bayocisha ubufakazi ukuthi ingane bayenzini. Ngiyabonga. Bengicela ukuthi ngikhohle ukuphawula endabeni yengane bhuti. Indaba yengane isinikeza enye into engathi umuntu nje omdala noma abantu abadala abaziyo abake babona. Akaze ukuthi umuntu mangabe ekhulelwe afihlwe nengane sesiswini. Ayikazi yenzeke la. Noma ngathiwa besiyonakele kangakanani lawo mathambo nyana la lokho kukhona befuna kubekwe eceleni. Manje mina malivula ibhokisi lalo lomufi lentombazane silibheka ngangimile ngibuka ngasebhokisini waye flat ungathi akazabe nomntwana. Obunye ubufakazi esabuthola noma singenalo iqiniso lakhona kwathiwa lento ephumayo mangabe umuntu wesimame ezobeletha umzanyana. Kwathiwa intombazane le eyayikade iphethe missing case yathi bathole umzanyana embhedeni. Ikhona kuyifile la ngabona khona kuchitheka amanzi embhedeni ngalesikhathi sikhuluma nomseshi. Lawo manzi ngiyambuza umseshi ukuthi la manzi lawo kuthiwa chitheka before umuntu wesimame abeletha yiwo mosilale intombazane bekhuluma ngawo ukuthi aphuma la embhedeni.
ya but manje yena akazi ukuthi uzothini ngoba lento udokotela uthe buthi lento yaba ngumsindo omkhulu kongangokuthi le ntombazane yomlungu yazi yangicela yathi icela ukuthi ngiyikhiphe kule ndaba ngoba ngizoyifaka enkingeni ngomsebenzi sengathi ya interfere yathi cela kodwa lezo zinto lezo bezikhona eVanderbilt Park zibekiwe ukuthi zihambe ziyokwenziwa ama DNA test okungaziwa kana namhlanje ukuthi kwaphelela lapho ngoba nabo abantu bahamba ngaphandle futhi ziningi izinto ezenzakele ngalecala ezingajabulisi kodwa manje ngoba sabantu abangaziwe eSouth Africa sabantu abaphila low level ugovernment hayi nama media house abayingena indaba yena sibonga kakhulu lethulekeni sicela bonke abantu beze bazocela sizo bazolithola la ekhaya siyabonga ngicela ukubuza nje senake nayithola i-counseling njengomndeni abakaze bayithola ekhaya imina nje kuphele nga-admithwa kwi-mental institute awuhlala khona nakhona it was not a counseling kwakuhlala nje ngiphuziswa amaphilisi ngilale ngivuke ngikhale ngiphuza amaphilisi ngilale okunye-ke okungiphatha kabi uma ngabe ukuthi lo sisi uyayibona le video le ntuza le broadcast namhlanje ngifuna ukuthi azi ukuthi akabulalanga umimi yedwa ekhaya ubulala uNdle umuzi wonke ngoba emva kwaMimi kushona ubaba sathi ubaba usashonile ekhala ngomimi kwashona ugogo njengamanje ekhaya akusele umuntu ngoba ubhuti nomuzi wakhe abantu bayasebenza angingali kubhlungu ukushiwa indoda kodwa not to an extent ukuthi ungazobulala umuntu kodwa ke kulungile ngoba ngicabanga ukuthi abekufuna ukutholile kodwa ke ngifuna ukumtshela kona ukuthi ngangamgweba inkantolo kodwa indodana yakhe yomgweba ngelikilanga ngoba iyombuza ukuthi uphi ubabwayo yilawo nje amaze ngimshiyana ukuthi angangagwetshwa aphuma ahambe kodwa indodana yakhe yona iyomgweba ngelilanga ngoba kuyofanele ayitshele iqiniso. South Africa naluzwa udaba la lunembuzo nje impela eminingi elengaka ngicabanga nawe lapho sekhaya uyakwazi ukuthi khona imibuzo oyibuza ukuthi abantu badedelwa kanjani ubufakazi bokhona bonke babekwa ibuphi lo enkantolo ebona ukuthi abenele biyashoda ukuze ikwazi ukuthi yenze i-conviction noma ke icala lingene litrayele and kubuza nje imibuzo ongenawo futhi impendulo yakhona because on the side of the police amaphoyisa asebenzile amaphoyisa awenzile umsebenzi wawo congratulations emaphoyiseni awenzile ukusebenza kanzima abathola abantu bazivumela futhi but ke amaphoyisa awagwiba amaphoyisa athatha konke anikeza inkantolo uma inkantolo yona kuyiyona ke futhi manje sithi abadedele baphume bahambe wesike makuthi nabantu abangaphakathi South Africa abanganabo ngisho ubuzo bokuthi babe la nelungelo nemvume sebefike bakubulala umuntu iphinde inkantolo libadedela bazotholakala abantu umbuzo omkhulu but ikho mina ngithe siwumndeni size la kuthulelele ukuthi sizotshela ama-South Africans wonke ukuthi ukuya ngathi thina sibona ukuthi lecala seliphelile vele ngoba labantu angekeze baze batholwe mabengatholwa lona ongaphandle uzothatha icala alibeke kulabo abangasatholakali egcineni kwecala icala lizophela ngoba aliselabo ubufakazi kodwa umbuzo ukuthi kade sebekhona abantu baboshiwe bakhishwe ubani ngoba bakhishwe yona inkantolo lelo nxeba lelo angeke lize liphole kuthina impela yile nto ebengifuna ukuthi ngeke ngiyiphawule ukuthi ama-South Africans umphathi we-justice akayeke kuphela ukuthi atshela amajaji oRatha Mokgohleng ababhalela incwadi bodwa ukuthi kunesikhalo esikanje kanje sicela ukuthi umphathi wamaphoyisa akasibhalele nathi incwadi atshela ijaji beliphethe lecala leli ukuthi kunesikhalo esikanje kanje siyabonga kakhulu nami bengifuna ukuphawula baba kusho ukuthi laba abawu2 abana right yokuphila ngoba umthetho ubafeyilile abantu bafile ubufakazi bukhona obunye batetelwa ngobufakazi bokuthi fela into ifone ayimechi ama results ama phone awekho ne DNA ayikho kodwa ubufakazi obunye bukhona ifile ikhona enobufakazi ukuthi labantu laba bayenze ini bafanele bachuchiswe ngaloko sebhlungu kabi ukuthi laba abana right yokuphila
bona bane-right. Yabonga. Hey, South Africa niyawuzwa kumthetho uthi uhamba kanjani eSouth Africa. Yabo nje kuyasethusa lokho, kuyajabhisa. Kodwa ke angeke sathini South Africa, angeke sathini. Bayazi abasemandleni. So ke mama iluphi usizo olufunayo nolidinga ubona ukuthi mhlambe izakathweleni uthi ngangilekela mhlambe ngalokho enangilekela ngakho. Kakhulukazi bengikuzele mina kathuleleni ukuthi ijustice kufanele igcine yenziwe. Ngoba uma ngabe le bantu bengaphandle still basazophinde babulala abanye abantu. Basazokwenza futhi ngabanye abantu. If ukuthi bekufanele kuchitheke igazi lomntanami ukuze kumiswe lento ye gender based violence, ngiyavuma kulungile. Kodwa uma ngabe kuukuthi still abantu bazosilimaza kanje bahambe. Ingane zami ekhaya zonke zi-traumatized. EseThekwini esesikoleni ithe ifike yofunda kulonyaka. Kwafanele ukuthi phakathi nonyaka iye kuhamba i-counselling. Ekabhuti wami ise-university le kude eCape Town iziyacishe yabuya. Kwazi wafanele ukuthi naye ihambe kwi-counselling ngoba esikoleni beyibona ukuthi inento ngaphakathi ngaphandle kwalento le ukuthi akekho eduze wasekhaya. Abantu abebahambile beyoko identify isidumbu bane-trauma eyisimangaliso. Bane-trauma eyisimangaliso as a matter of fact abafunda nokukhuluma ngakho. Okusho ukuthi bakuvalele ngaphakathi ubuhlungu. Manje siyikhaya elinjani elihamba nobuhlungu? Ngoba kusho ukuthi zama timing bomb so pastor noma nini. Kodwa into ebengicela kuthuleleni yenzekile ngoba bengifuna ukuthi nathi izwi lethu liswakale. So ngaso banga nje umsindo makoze kufikela kwabathindakalayo kuyibona ngafuna ngempela abantu banyakaze basibhekele lecathi lahamba ngendlela yini. Nanokuthi kubalekile ukuthi umndeni ngempela ngathi unga organizela uyithole counseling ngoba isimo enabhekana naso nje esibhlungu kakhulu. Singasifiseli nje umunye umuntu ophila emhlabeni okunzima ingane yakhe ibulawe ngayo lo hlobo. Ngicabanga ukuthi awukwazanga ukuyibona ingane yakhe ukugcina. Angizange ngimbone hlobo. Ngoba abantu abafikayo bebuya bangitshena ngathi ngibabuza ukuthi unjani. Bathi nje kuphela angeke sikusho okuningi kodwa besingaku-advise ukuthi ungambuki. Usale nalesithombo mazi uyisona. Ungambuka angizange ngize ngimbone. Ayikho into eyayibhlungu njengokuthi ehall la kwakukhona kwakuphela ispray kufuthwa. Impukane sigijima yonke indawo. Uzongcwaba umntanakho. Sahlala ke salinda ukuthi umthetho uzosisiza. Umthetho awukazi usisiza. Ubaby mama wayibhala ebhala kuFacebook ethi ngicela ningicingise ubaba omntanami nentombi yakhe balahlekile. Awufisho kusho ukuthi wayihlekisa ngathi. Njengoba namhlanje ehamba ngaphandle. Anikaze nimbone nasephopheni undodakazi. Undodakazi mayifikile umndodakazi uyafika emaphusheni. Kodwa yinye into angayiphenduli. Uyafika kuxoxa mawuxoxa mawathi nje wena iphi ingane uyasukuma ahambe futhi kuthina sonke akakazi aphendula indaba yengane akafuni ngisho ukuyikhuluma. Okusenza sibe nezinsolo ukuthi khona into eyenziwe enganeni lemenza ukuthi angakwazi ukusho. Nakwabanye uyavela. Yebo. Okay, niyambona ma? Yebo baba siyamphupha. Kaningi siyamphupha kodwa uzokhuluma naye kahle. Nihleke nenze yonke into nikhuluma naye. Manje mawuthi mimi iphi ingane avela ahambe. Akawuphenduli uyahamba. Manje asazi ukuthi ingane ikuphi. Sifuna leyo. Lo muntu loyo odedele labantu laba baseZimbabwe nale ntombazana. Nyempela angazi ukuthi ngathini kuyena. Noma into mawibuka igude kuwena you don't feel a pain, but if it is close to you you'll feel a pain. Ngithi kire motho ha ntho e etsahetse ile hole le yena isa mo ami ha utlwe bohloko ka yona empa ha ile atometse ho yena o tla ukwa gona ho bohloko ha kakang ha o ka bolaelwa motho yaba molao ha o bapale karolo ya teng e felletseng e lebeletsweng ke lelapa gona molao o etse toka ho batho ba yentseng ho hobe ho bona.
le rona re le family re le tje ebe re apaka re re molao o sebeditse toka ho bana ba bo rona empa o re feitse ke yona ngo nka o bolelang ho hore na molao ha wa re sebetsa hantle maponisa a o entse mosebetsi ene o nepahetse but when coming to justice ai kannete re a kopa batho ba re shebelletseng re a kopa e santse ne tlo etseha mona South Africa ntho ya rona molao o skebe wa sebetsa batho ba re etsang hampe ke a lebo ya utlwa mina ngicabanga ukuthi ngisho kahle niyangizwa nami ngithi ngiyabuka yebo South Africa kuyathusa nje yabona ngoba phela nami nje ngazi ukuthi even ngisho inkomo uma ifile kade ke imithi eyincwatshwa nalo ayiqhitshwa even nalo uma ukuthi iyaqhitshwa mhlawumbe isuke izofaka emgodini noma bayishisa beyikhishwe ngisho umbongo lo wengane wayo ukuthi ube ngaphandle kulokhu kwenzeka kanjani iphi ingane yabo yini enisolayo mama nina ngengane ukwenzakalani ngengane maninazi insolo mhlawumbe ayi simina nginazo insolo it's either uma ngabe ukuthi bayithatha mayingaphilanga bahamba bayokwenza ngawo umuthi lo walo lelicala because mawulibuka lelicala alinayo into ethi akukhishwa abantu alinalo nje into ethi akukhishwa abantu okungenzeka ukuthi basebenzisa ingane benza lo muthi wabo kodwa ke nje kwazi kwabhlungu ukuthi umuntu wesifazane ezisa omunye umuntu wesifazane into ebhlungu kangaka umuntu wesifazane omfice engasekho futhi naleyo ndoda kodwa ke kwenzekile mina bengifuna ukuthi izwe lonke lase South Africa lizwe ukuthi ngithini ischedule 6 isho ukuthini ischedule 6 mawungena enkantolo ukuthi wena une schedule 6 kusho ukuthini kuwena izwe lase South Africa ngiyacela bandla umuntu ongasiza ngaleyo nto ukuthi mayisuka eHeidelberg icase iseya eGoli ilogo iseyithi triple murder kwenze njani ukuthi labantu laba bakhishwe iseyi triple murder manje hayi South Africa umthetho wala hayi khona ngiyabonga nathi sisenqopeni siyasaba masahamba nje siyasaba ukuthi labantu laba bangasiloko basibulala nathi ukuthi wonke umndeni uphele icase ife yonke nathi siyasaba baba ngifuna futhi ukugcwalisa umama njengoba echaza nje ethi sikwa icase ngoba kuthiwa umntwana wayekhona kodwa wayesonakele ngendlela ukuthi azange sakwazi ukuthi abonakale ukuthi umfana noma intombazana manje umbuzo ubuwodwa ukuthi lo mntwana ufe ngendaba yabobani ngoba lo mntwana bekufuneka ayobeletha ngenyanga elandelayo kuyilapho ke la bathi nobushushisi biye babona ukuthi lo mntwana loyo ngamanye amazwi icase seyithi manje bulawa abantu abathathu ekuqaleni bekade kuthiwa abantu ababili kuthe ngemva kwaloko kwase kuyabuzwa ukuthi hayi manje icase njengoba izohamba eHigh Court sebephinde ilento yasinika ithemba umshulo umseshi mayithi kuthina ke angicela ngey6 ningeze enkantolo ngoba sesiyothatha idate yase High Court futhi okunye ke icala lesithathu lokubulala liphethwe laba bantu akucabange baba uma uhlezi wazi kahle ukuthi hayi ke sawulalela ubushushisi manje sithole nayo lempendulo yokuthi umntwana wayapi ngoba soyithola impendulo ngoba lamaZimbabwe laba wabheka nje bebezimisela ukukhuluma ngendlela bebesho ngawo bethi lo ntombazana washintsha isizumelwane sabo kwangavunyelelanga ukuthi labantu babulawe labantu kwabantu ekufuna bakhuthuzwe kodwa ithe le ntombazana mayifika hayi ngoba sebengibonile mina ababulawa kwababhlungu nje ukuhamba kwababa uNdlovu umseshi uNdlovu ngoba wayisithembisile ngempela wayisitshelile ukuthi manje ke senginjoba ngila ngiyokukhuluma nalamakwerekwere ngiyohlala kuona manje ngizobuya neqiniso sathi sisalinde yena ke naku naye bemdubule eZambela umseshi lo phethe icala kabusha hayi wayevela sirefele elento kwi-docket athi sifunani ngoba nangu udokotela ubhalile so yena uzokwenzala udokotela mayibhalile so baba ezinye izinto nje lezi ezithi abantu abazumthetho
manipulate abantu abangawazi umthetho, badlala ngabantu abangawazi umthetho ukufesa inhloso zabo. Yiko besithi sicela ukuthi umphathi wejustice akake naye akahlale phansi nabomantshi bakhe abatshele ngesikhalo sethu. Siyakhala somphakathi, siyakhala impela. Yiko sizwa ukuthi South Africa is one of the countries ene constitution ekahle. Ikahle le constitution manje. Ubani ongafakazela iconstitution enje? Ibhlungu into enzeke South Africa. South Africa ngixolise kulawa mazwi akaphuma ke niyazi kathule nesicwasi mhlambe nabafe baba usho ucasuka mhlambe kwenhliziyo amagama njengalawo sizame nje ukuthi sixolise ngawo futhi siwahoxise singawaqoqozeli ngoba awucwasa kodwa ke balimele South Africa balimele baphinde balimala ezandleni zomthetho ke manje ufuna ngabe ijustice ithatha indawo yawo kodwa ke manje ke kuboye ngazothi iyona ke impela ke manje esiba failure lokugcina ngci singeke sikhulume kakhulu ke nda South Africa kukhona isizozama ukuthi nathi silekele ngakho khona noma singeke sikureveal njengala ngoba khona ufuna kwenzakala kwazi ukuthi kungabulawa abantu nje kanje bese kuyaphela kanjalo wesiphathi ke nale issue yengane le ukuthi iphi ingane kanti udokotela wehlinza ke lesi sidumbu sika mama wengane uthi yena iphi ingane uma ngabe sekungasho futhi ivine nokuthi ke yini ngempela yenza ukuthi bafe babulawe ngani banqonyiwe baklinyiwe badutshuliwe ngoba bafuna kube khona phela lokho for the fact ukuthi kutholakala inhlambi yesibhamu lapha phansi okukhombisa mhlawumbe ukuthi kwakukhona nebhamu but ke suspect willing ukuthi bakwazi ukukhuluma besho futhi bathunywe ubani kodwa ke manje bangaphandle badideliwe sithembe kodwa ukuthi ke ubulungu esegcineni bazokwazi ukuthola. Mama sesivala nje iliphi lakhe ongafuna ukuvala ngalo? Kakhulukazi ngithanda ukubonga kakhulu ukuthuleleni ningisizile kakhulu kuthathe ukuthi size kwenye province ukuthola usizo ngoba province Free State ayikazi zibuza ayikazi zisho lutho. iGauteng at least umama wakhona wakwasithumelela abantu ababefika abashaya itoyitoyi lapha nabaphathi abathubelethele nokudla bazosisiza ukuthi sizame ukuthi sibanga umsindo. Siyabonga kakhulu nje ukuthuleleni. Angazi anginawo amagama okubonga. Kukhulu kakhulu lokho enisenzele kona. Kukhulu ngalendlela eyisimanga. Sibonga ukuthi nje nisizwe masikhala nisilalele. Ngelinye ilanga siyathemba ukuthi siyokwazi ukuphendula nala le South Africa. Siyokwazi ngelanga sesixoxela uBhuti ukuthi uBhuti sesiyakwazi ukuphendula mawusibuza ukuthi uphi umntwana. Kodwa kwamanje ngicabanga ukuthi lowo umbuzo seyindebeni zawo wonke umuntu owazi lesi sihluko sakhe esadlula naso. Ngibonge kakhulu ke kumaphoyisa seVanderbijl Park. Ngiyabonga kakhulu basebenza ngokukhulu kuyimisela kuze kutholakala abantwana. Ngibonge nenye inhlangano ezimele angazi iPink something esiza ngokulahleka kwabantwana nezingane ngamaposter. Ngibonge ko taxi driver bako ikuphi eVanderbijl Park ababesivumela ukuthi sihambe sibeka amaposter yonke indawo nabo besithembisa ukuthi nathi siyafuna ngala. Sibonge kuwo wonke nje umndeni wapost wonke umuntu wayiposta efaka kwifoni yakhe besicingisa. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu anandisele. Siyabonga. Elokuvala elokuvala baba mina ngithi uthuleleni aloka siza abanye abantu bafana nathi ukuthi izwi labo lizwakala emphakathini ukuthi ukhona abantu baphila impilo enjena emhlabeni wase South Africa kodwa umthetho ukhona. Ngiyabonga baba. Wenze awusho ngesizotho bona bezosho thina siyabuka sisotho. Ikopa hore lena naneho le lathuleleni lesikala etsa ho rona fela ba hadlala empa letse ho babang mme lefatshe la South Africa le tsebe ho rona hona le batho ba mang ba phela ka bohloko bo tjena na iskara ha ba hlahelletswe ke bothata bo bana na ke bona fela ke rona bana ba hadlala re tlile from Eastern Free State to KZN. Re tlo kopa thuso ya hore na bana ba rona ha ba ka ba sebetswa hantle. They don't have justice to be served. Ha ba ya etsetswa yona. Ke rata ho ihlakisa yona re justice ha ya etsahala maphelong a bona. Le tokelo ya bona ya ho phela ha ya etsahala bane inkuwe ke batho ba phelang lefatsheng lena ba mathang kantle le rona
ba sa tshwarwang ba le toronkong. Ke a leboha. No, South Africans ngicela ukuthi nami cha ngixoxise amazwi lawe abebenzimanyana hayi khona ukugajwa ibona nje ubuhlungu ma South Africans. Ngicela ukuthi ngiwahoxise lawo mazwi ngibe sengicela ngibonga kakhulu kuyithuleleni ngawo konke esenzele kona. Ngicabanga ukuthi ingxenye yenye yayo ile ukwehlisa ubuhlungu kuthina lento abayenzile. Njengoba sibuza ngecounseling ngicabanga ukuthi one of the step yiso sona lesi ukusuka kwethu la sibuyele emuva kunomehluko omkhulu kakhulu bakwazile ngempela sekufana abantu ekade bebeze kwi-counseling. Isithembiso sabo sokuthi bazoqhubekela phambili babone ukuthi lo daba lethu aliphelele emoyeni bese sidelile ma-South Africans bese sibona abantwana bethu umntana wethu eshone njenge yabona inja uyithatha uyilahlelele ingcono ngoba umnikazi wayo isikhathi ukayithatha ayiqoqe bese sibone ngathi thina wethu umntwana akathandwa umuntu. Siyabonga kakhulu sithi nakusasa basize abanye. So South Africa siyabonga ngane zakwethu ke kungekhona ukuthi ke nathi ke sifisa ukuthi siye ngaphandle siyafisa ukuya ngaphandle but ngenxa yokuthi ke asinalo uxhaso siyashayeka nje nensiza kusebenza kunzima besofikele obandile ko Free State lapho abasuka khona but bakwazi bona ukuthi bakwazi ukuthi basuke kungabe sengathi mhlawumbe ithuleni siza abantu abasekhezetheni kuphela ingoba ibona esiseduze nabo mhlawumbe okwazi umuntu agijima afike kubona nibaningi niyasithinta eMpumalanga, Eastern Cape, seGauteng, North West, even eCape Town nje basenivela nje Free State nako North West abantu la kufika nje khona ukhuzi nama-social media lawa akhona niyasithinta siyawathola ama-inbox everywhere but ke sihlale sibeka usizo lolodwa nesikhala ukuthi asikwazi ukuthi sifinyele kunina siyafisa ukuze siyafisa inhliziyo ziyafisa but ke isimo singaphezulu kwamandla naba-ke bayifikele basuka le Free State ukuthi abasukume beze la siyafisa ukuthi nakhona mhlawumbe ke ama-platform njengalawa wona wonke ama-province angaba khona ukulekela abantu ngento esuke i-positive nokuthi ukudivide isizwe kodwa ke nathi kukhona sasiye nabo kubona ngicabanga njengamanje imphefumulo yabo nabo sekuthe ukuthi bekhulu ibe ngcono nokucabanga sekungenye indlela but esingeze ukugcina-ke njengamanje kuningi esizoqhubeka sibenze nabo sikwenze abhantili baze bakwazi ukuthi ngempela iyatholakala yini i-justice ubulungu sekube khona kule 16 days sithi phansi nokubulawa kwabantu iy'ngane nabesimame nabantu besilisa sithi phansi siyinhlangano ethweleni siyabonga nisakahle emakhaya.